Hello. Man, hello. Ayo, Umkhulu, uyangikwazi ukuthi sishaba sonke. Kakhulu. Uzosishaba nesipho sishabo la. Uyangikwazi ukuthi sishaba sonke. Siyafuna nangale zezizandla bodwa. Sakhe lisifake inkolo. Ngingani. Bengibekele ngani. Okay. Uyangikwazi ukuthi sishaba sonke. Ngcono nazi ikhonto okusheba umkhulu. Nkosi yami. Kodwa uzoqala ngokwesiphumuko ekuqala ngoba ngizobonakala. Lokhu kulethwe ngeqhawe. Ubekele nje la nto la. Right mabehlela nje eplastic. Awusazopheka kunendlela yokupheka. Sazokhipha amanzi akhe lapha phezulu. Ngilashe kuwona amasaka ngoba kuzophela. Izilwane kuzophela. Imam mkhulu. Nanka makundana ku. Ade yazi rethe uzolokhu idli lapha. Emakhoneni. Bahlafuna ngapha. Noma nje ingekho kudleni cha. Bayacosha. Bayacosha. Finish. Funa ngizama ukucleana ngihlale. Akaba lokudla lapha umkhulu phezulu. Ngitha ukudla kwekuthonga zokube mina. uNkulunkulu. Nanka nasi sishebe sinye. Umqaphiso ubamboda kahle manje. Asayihlisa. Manje-ke wengane yami. Ngicela wenze into yodwa. Ngoba seyinhlelweni zokuhlelela izingane ukuthi laphana endaweni lesho indawo ngaba iyona engabanhle uma bengase mhlambe kube khona okwenzekayo. Akhuleka mkhulu ubuke nje. Ungatatazeli ngezinto eziningi. Ngoba njalo nothuleleni bazothi mase bephethe into esolid babuye. Yebo ngane. Okunye nokunye kongenelela imeya. Lapho ngiyasibina ndaba nami kodwa nje abantu enyanini cha ngiyabona. Wenzelwe into eqondile. Elokushini laseshowe ezinsila ngiyabonga baseduze wona. Elokushini njengoba lapha futhi emlalazi komdlaloso. Nakhona ekuye emlalazi. Ngiyabonga. Ekuye emlalazi. Ngibengeke. Phela umasipala ufuneka kusikele kweyakhe indawo. Yebo. Hayi zabelweni endaweni zabantu. Umasipala unowakhe umhlaba. Ayeye. Umasipala kusikele emhlabeni wakhe wena uzothola ikhaya lakhe lifudumele ungeze ukuphazanyiswa. Umbuzo wami ke uthi lapho umuntu engaba umuntu engesa kwenzeke abekekeke nje ukuthi ngimfake kimi untuli phela akekho omunye umuntu onayo. Kaze nje maqala ivili mesithule babuntuli khona lapha eThekwini. Ubithi Ntuli. Bithi Ntuli umfobo wenkosi oyayo. Hayi sala simtholeni samthola. Bithi Ntuli umfobo wenkosi oyayo. Siyabonga. Akubonga mnangela asiphila ngale. Siyabonga Ntuli. Yomnazo le mali athi petrol eksile ukhuluma nomnazo le moto baxoxa baphuma uhamba. Mana kuse ubani lo? Kade la ekseni. Ubani? Ubani lo wanu bathupana. Pipi ngibapithu pipi. Kade la ekseni. Washona phi pho ngoba bele ngikhona ngihlele emotweni selokusile mina. Ukhuluma nomalume ava umbhekelele nomuntu. Untuli wakuphi kuphi lezo? Umbesho. Wakuphi lezo? Untuli muphi loyo ngisho wena? Lo balolo amchaza nje. Uhamba ngamotoni? Ifoshoni. Hayi bengeke. Akuyena. Hayi akuyena. Nazo-ke impahla esinikeze umkhulu mntu. Yebo umkhulu. Ukuthi uza kwethu lana-ke mkhulu. Nazi impahla esukunikeza zona-ke mkhulu ulala udlile. Kodwa into engihle sekunawo kumkhulu edla ama-chips uhambe edethani kodwa amadoda isishebo sodwa. Kodwa usuyabona isishebo kusihlanganisa kanjani-ke nokunye. Lana-ke uhlushwa-ke namagundane la. Izakhamuzi lana uzothi kuyimbuti zoba phela indawo yazo lena ubanga nazo. So-ke uzokwazi ukuthi afake i-register. Kodwa igade ungayidli mkhulu kulambere theko. Uyakwazi lezi kusinika semkhulu? Ungayidli Ungayidli sase siyabona umkhulu la usedlile tax mkhulu.
Angcono ifaka siya khona ungayithinti. Ubeke kahle ukudla kwakho umkhulu. Hayi ngoba awu ngesami Unkulunkulu wami ngane ongiphathelene namasokisi makwenzeka naye imoto yakho yayibona ngihlala ngikhona ngila ungalimala maqala isithombe sami wengane uyabona uyabona ngane yima mkhulu awu we babo mina bani amasokisi hawo mina bani awu ngishala vuma mkhulu hawo sengizwa ukuthi bakethi awu ukhala mkhulu ngokuthi amabhuza limele you know uNkulunkulu akadlulwa yilutho ungubo nje lento ayenzile sizoba uchungechunge and siyasixoxela la sesiyarepapa sesizongena emotweni sifuyele eThekwini naseMaritzburg so umkhulu ngoba insizwe eziningi bonke abantu labayamazi usexoxa ngokuthola kwakhe lezi icathulo ukuthi wazithola emgqomeni insizwa yakithi ke lena kuMpungoseko useyathinteka ukuthi enenanga amateka kubuka amateka nje Adidas Sagqoka ngibuka njena sikhuluma ngamateko 8000 rand. Njena ke siyambongela sibonge nje iqhala mfowethu uNkulunkulu akadlulwa lokho into yenzile emhlabeni uma wenza into efana nalezo ukuthi uNkulunkulu akabe nesikweleti sakho njengamanje bonza lento uNkulunkulu usenesikweleti sakho ngelingelanga ngiphakamisele lengane bakithi mawala ngiphakamisele lengane lo mntana umdu lona wethuleleni ungena njalo ekhosini every Tuesday ngokwara 28 kuya 8 mina nguThemba ngwakanjilo eMaritzburg Themba Njilo Foundation umkhulu ozithole nangalo umoya omkhulu ngayibona ubani sibonga nje Ngaziwa ngokhanyile wakhona la show njoba silana ke eGingidlove endaweni kaMkhulu mdu ngicabanga ukuthi umfokangwane mfokakhanyile ngoba uthi uyamazi umkhulu mhlambe nje ne-minute mhlambe ukumnikeze akabeke ngomkhulu sibonge nje umfokampungo sokuyena osethi asithi udlengelele qhamuke nensizwe ethi yamazi izo umphathi waseshowe sambongela umkhulu sekwenesikhathi ihlala la naye ngathi uxoxa naye ukuthi ohlale empetheni wasesewuxoxa umlando wakhe ngathinteka ke nami ngoba nathi ekhaya bekunamatekisi sasiyashuya ngezathu zakhona ezinye kodwa okunye engiye ngikubuke kumkhulu njengabantu ama-fashion designer ongathi babantu abacabanga beyond indlela agqoke ngayo uma kukhona obonayo on-fashion design ngicabanga ukuthi khona into angayithatha la the way enze ngayo kuyi-art lento kahle kahle i-art yebo uyena kuqilazeka kodwa futhi masusuyiphendule sibuka ngelinyiso le ndlela ayenze ngayo i-art uma ingaphenduka umkhulu sicephendule ancane umkhulu i-art lento kahle kahle ngeso elihle uma ungayiguqula uyibuke kahle i-art lento uma ngenziwa into kanje ungathenga esitolo ngama-1000 ibe brand yakho ibe brand yakho mkhulu yo ngiyacela kwababonayo kwaba ngathi ama-fashion designer nama-artist babantu ongathi bacabanga ngendlela ehlukile kubantu ngiyazi obukayo khona into angayikhipha la ujulile yabona into ayishoyo ujulile yabona into ayisho iyona and uma uphila kakhulu nabantu abasha nanti ithuba and ithuba ulithola noba yikuphi mina ngiyanitshela kuna 42 years ngisebhizinisini ibhizinisi uthatha utshani ubenze imali nansi imali nduka mkhulu yabo utheme seyibheka la ngemuva design into efana naleni usukhiphe enkulu ilento ubani igama lakho amabhluke nalawa agqokwa yasedabwa kanjena omunye wabona ekubonayo bongani Robert uveze sibonga yes uma uyi-fashion designer uma ungadesigner lento uyibize ngoRobert
mhlambe kungayibrand enti Robert nokuhonorisha ngiyobaba yes sedlule ungabiza ngegama lakhe thina soyithenga sothi Qoki Robert mase buza umuntu uthi why kwaqanjwa ngayo le Robert then mase sakutshela thina umlando we Robert waqala kanje uhlanyelo ngahlala yes so siyafisa nangelinye ilanga mangaqhamuka omunye umuntu ozoyidesigner lento mina ngaba ngokuqala ukuthenga le Robert ngiyayiqamba lento njengamanje lezo designer fashion design iRobert igama lakhe bephendwa umkhulu kancane futhi washo ngwane hey nathi le Sicela niyenze ibe iRobert igama lakhe siyithenge Qoki Robert bese kudabukile ayisebona uthawujona mfowethu awuthawujona siphinde sabingela sasiyarepapha nje usula namhlanje like ngindlovu kade sobheka ubaba uveze nomfowethu Ngubo sasimbonile kumkhulu ngipostile nezolo ukuthi siza ngapha sengifika ngikubona ngempela lokho ukuthi umkhulu bamthatha kancane ngoba abantu bevela la bekhuluma amagama amabi amathandabo bamchaza ngawo umkhulu ngicela phansi kodwa sikubona lokade bekusho ukuthi nje abantu nabo bangadinga umkhulu athole usizo bambuka njengomuntu othakathatha phandle siyalibonga ke usizo namhlanje sitholeni ukuthi ngapha bakunje siyabonga kanjani baba no ngithi angibonga kakhulu nje naye umuntu oqala ukufuna simbonge umfoka Ngubo uma abantu abafana naye bandile kuleli siphila kulo umhlaba wakithi uyokhanya nohulumeni wakithi izinto zoba lula ngoba ke ngeke uzifile nangaphansi kwamanzi so ke sibonge ke naliqhawe lami umfowethu ikhehla lami uvezi othatha isokohlanya le ndawo njengoba nje baningi beze ngikhuluma nami security nalabana bathi umkhulu nje uyagula sithi akaguli nakancane intshela labo kanjalo waziwa njengomuntu ohlanya thina sesihlale nawo umkhulu sizwe yonke inkulumo nengxoxo yakhe ukuthi isiko isuka kuphi so ke uma uphila la ukhona khona uNkulunkulu ngiyabonga yinhle impilo ngoba ezinye izinto ziyashika nje siguquke emhlabeni kodwa noma ngabe ziyaguquma usenempilo izinto zenzeka umkhulu impilo yakhe izobuyela la ekhona ngoba imeli beka udaba lakho uyabona umkhulu uyaphila wayephila kodwa yaphendula la yaphendula khona inkinga yakhe njengoba sehlala emgaqweni kube mncane ngabe kuthiwa yiphara kodwa manje obamdala kuthiwa uhlanye uphile sako umkhulu sithi asibonge nje sithembeke emdudu izosetshenzwa le ndaba ngendlela eyona nesibongeke ithuleleni njena ke ngokusungela izinto ezifana nalezi sigijime nabanye ngicabanga nabasebenze eduze nayo ithuleleni ukuze izinto zenzeke empilweni yabantu bakithi eMzansi abantu bakithi Africa abantu bakithi South Africa ngiyabonga sabona baba sihambele babihelo kodwa umuntu nani bafowethu nonke nami ngizoke ngilala iphumule namhlanje mina ngithi-ke okwami ukuxakeka ngixakekile ngoba ngilala ngimbethe ngivuke ngibethe kungenzeka kushona ilanga ngadlile kokunye kodwa ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ngiyaphila kunobaba ngiqala ukumbona kuFacebook ngibona isimo sakhe icondition yakhe ethuwa ingane la sacrifice ngasukuma ngayizela mina mathupha ngizobona lento kodwa ngangisanda kakhulu ngoba usayenzile yakhe interview wayikhulumela engifuna nje ukubonga kakhulu uNkulunkulu nakubaba Njelo ukuthi mangilonginokha kubona baze bafike la so sekwenzekile ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngifuna ukubonga uPhozi FM because leseed le abayitshalayo bona bangangaboni ukuthi batshala imbewu okuyiyona yona emhlabeni oright nakho konke nje abakwenzayo obhuti uMdumo babunjilo baningi ngibalalela uPhozini benza izinto baningi kodwa nje ngiyabonga kakhulu engathi uNkulunkulu angaloke iphushile lenqola ayifake enhlizweni zabo konke kwenzeke nomkhulu aphuma sizakale abe neshelter ke umkhulu ngifuna unazisa umkhulu akahlanye ekhaya 1 2 umuntu njengabo bonke abantu udeserve impilo udeserve ikhaya udeserve zonke izinto njengoba nani ninazi idingo khona abangicasula ku Facebook ngizoyisho ngelento shortly uFacebook abanye abantu bawuthatha kabi uFacebook yes uyinkundla la ekujokwa khona abantu abaqeda khona isizungu nefrustration kunama comment enake nawenza kabi ngiqala ngiveza isithombe sikaMkhulu nami ngifuna nina na comment lapho kuniphendula namhlanje kungathi ngoba nakho nina naba nenhlanhla nazalwa abazali abashadile nazalwa abazali abenza izinto kahle izinto zi-right bese ngicabanga ukuthi bonke abantu bazalwe bembethe njengami ngelinye ilanga impilo yokujikela mntababa uyofisa ungaphumi ngisho endlini
Siyabonga ngoba umkhulu uyaphuma uyangena emotweni noma eguqa uma engena noma ejombe ewindini uma engena. Namhlanje uzothola ukureliveka aphume kulo nkinga. Bafowethu impilo le isonto liyajikajika. Hlonipha umuntu uso sonke isikhathi. Uyoba umuntu phakathi kwabantu. Ngiyabonga kakhulu babujelo. Foundation la kuwe bhuti uMdungu. Ngiyabonga kakhulu bhuti uMdungu. Senguhluphe kakhulu. Hayi siyabonga. Baba, ngiswela amazwi. Ngiyabonga ingane zakwethu. Mkhulu. Ukudla sizosaludla mkhulu. Ngizosala ngidla ngazakwethu. Khuluma khona la mkhulu. Sizosaludla mkhulu. Ngizosala ngidla ngazakwethu. Sengizosala ngoba umuntu. Khona nje hayi umkhulu wami usasangena. Bathi ama-shift uthula ishebo sodwa. Ishebo sodwa ngeke ngikwazi. Uyangisinda. Ngcono ngishebe lento eyisinda. Yebo mkhulu. Uthi udla ishebo mkhulu. Hayi ngizodla. Hayi siyabonga. Ngiyabonga ngani yami. Ngiyabonga. Yebo, no siyabonga mkhulu. Hayi kuzokwenzeka ngoba Bafethu siyabonga khona konke siyazama noma singenalutho ngani kwethu siyazama yabo ngothando esinalo nathi lokusiza abantu ashazwa amaphara lana bashazwa siyayenza uthathele i-ID yakhe ukuthi imali yakhe impesheni ibuye ayakwazi ukuthi nayithole ukuthi athole ikhaya nokumzamela ke imoto yakhe ukuthi iphila kuyaqhubeka nomsebenzi nasebenza ayiphilise nale divorce yomshado esingawazi ukuthi washada engashadanga angathi akawazi umshado sizozama lapho ukumlekela lapho ukuthi uphuma kanjani lo mshado ubona ngathi uyiqalile sombekela wafana njengamanje simiyeke na umuzi wami loyo ohleli kuwona ngeke simkhiphe ahlale nawo kodwa mina ayipheli indaba encwadini ukuthi ngishadele anginamshado awukazi ulobola angaze ngilobola angazi lutho awukazi uthi ndawo inhlobo kwathiwa ngihambe ngiyothi kubo lo ngagcina ukuthi aphuma ngalutho ngisho imbuzi iyale kubo emahlabathini lo mama kodwa uthi ushadile uthi ngishadile wenza incwadi yomshado hayi siyabonga mkhulu siyabonga kahle emakhaya sivalile danke ngaphawula ngalo baba lokuthi bafethu singajabula emahleni imsize lo baba aphumelele akanalutho kade phila kahle impilo right nje manje imsizele sojabula kakhulu inkosi nibosise amen.